Ezihamba phambili indaba namuhla we-ANC kwelikaMthani Ukhuthaza Ubumbano. Iseyinkinga yabafundi nokukhetha izinsuku esikoleni. Abasemthunjaneni babhikishele esiteshini samaphoyisa. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Uhlalo kaKhongolose KwaZulu-Natal uSihle Zikalalo senxusa ukuthi kube nobumbano kulenhlangano egcizelela ukuthi ziningi izingxabano ezingagomeka uma abantu behlala phansi bezilungisa. Uzikalalo bekhuluma emcimbini we-ANC obubanjwe empophomeni eHawiki wokugubha iminyaka eli110 yasungulwa kanye nokubonga amavoti ngesikhathi sokhetho lohulumeni basekhaya lokamuva. UNdunankulu nophinde abusihlalo ANC esifundazweni uSihle Zikalala uthi amalungu kaKhongolose kumele ayeke ukuhamba ekhuluma izindaba zangaphakathi ezidlangalaleni kepha asebenzise izinhlaka zangaphakathi eqenjini. Asingahambi sithathe indaba zakwa-ANC siyixoxa negative ngendlela wrong emaphepheni ko-Twitter ko-Facebook nakho konke. Asisixoxe ama-platforms nawo ama-platforms yokuqala ukuthi ukomrida xoxo ngomunye umuntu. Kanti eyesibili yokuthi uma kwimetha e-affect i-ANC iletho ma-structures i-ANC kwizakhiwo. Ngoba siyafuna kunye ne-ANC sakhe i-ANC la wonke amalungu i-ANC efila safe efila healthy ukuba kwi-ANC. I-ANC umuntu ogcina abangaphakathi be-happy bejabulile abangaphandle belangazelela ukuba ngaphakathi. Uzikalala uthe inhloso yamaqembu aphikisayo kwakukwehlisa amandla abo wabesenxusa amalungu ukuba angakuvumeli lokho. Bangahlukana ngeinhlelo zabo, bangahlukana ngembala yezinto abayigqokayo, kodwa iqiniso lilodwa i-aim yabo bekureduce isupport ye-ANC. Ngakho-ke masingakuvumeli lokho. We salute all people of our country who against all odds stood and voted for the ANC. Through them, the ANC remain at the helm in most municipalities in the province and in the country. The ANC remain the leading party in most of the wards in the province. Kanti okhulumela ANC esifundazweni uNhlakanipho Ntombela uthe impophomeni iyisizinda sikaKhongolose wathi kumele amakhansela abo akwazi ukuthi aseyiqembu eliphikisayo manje. Bekumele sizelana uzobakhumbuza ukuthi iANC iyona ephethe district elemkhumudlovu. iANC iyona ephethe isifunda saKwaZulu-Natal. iANC iyona ephethe iNingizimu Afrika. So wonke lamazwe kahulumeni ahlukene kuzomela eqinisekisile ukuthi alekelela kanjani kuyidingo zabantu basemngeni. But nokuthi amakomrade ethu uqobolawo ke kumasipala wasemngeni kumele aqonde manje ukuthi aseyi-opposition irole azoyidlala ukubheka upapazi njengomeya we-DA ukuthi uyasebenza yini ukufeza idingo zabantu. Uma engenzi kahle siyamlungisa kanjani. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal ukwazi emshengu ukuthi akubasebenzele abafundi ukuya esikoleni ngokukhetha izinsuku njengoba kwenziwe ezweni lonke ngenhloso yokunqanda ukusabalala kwegciwane Ukhuthaza. Umshengu usho kanje ngenkathi evakashele esikoleni samabanga aphezulu emzamweni hayi eMgungundlovu ukuyohlola umonakalo odalwe isichotho kulesikole. Isikole umzamweni high esinabafundi ababalelwa kwabayi-2166 singesinye sesifundazwe iKwaZulu-Natal esikhahlanyezwe isachotho. Kanti namhlanje ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni ukwazi Mshengu uzivakashele wafike wathembisa ukusheshisa uhlelo lokuthenga izincwadi ezintsha njengoba eziningi zimoshekile ngesikhathi imvula ingena ngaphakathi. Umzamweni ke esinye sesikole ke esilinyazwe isimo sezulu njengoba nibonile ama class nezincwadi zabantwana besizithengile zilimele noma sekufuna zilahlwe ngoba ngeke sakwazi ukusebenza sekufuna ke njengomnyango siphuthumise uhlelo lokuthi sithenge ezinye incwadi ukuze abantwana bangalahlekelwa isikhathi sokufunda nokufundisa ngoba zizobe zingekho lezo incwadi. Ephendula umbuzo we-1KZNTV uMshengu uthe kuyabalimaza kakhulu abafundi ukuthi baye esikoleni ngokukhetha izinsuku. I-rotational system siyavuma isebenzile ukuthi ke asinayo choice ngoba phela sibhekene nesifo esasingasazi nathi esikwenzayo silulekwa ngo-society
ekutheni sibeke impilo phambili. Kepha ke kuyabalimaza kakhulu abantwana. Yabona njengoba lesikole sisikhulu kangaka. Uma ngabe uza umatric, I think umatric la is over 300. Bawathatha wonke lama class. Now grade 11 uza kabili ngesonto. Then the rest classes ezakanye. Ngoba safuna ukuthi umatric awuzensuku sonke. Now kusho ukuthi lokhu abantwana baka grade 11 bazoza kwa grade 12 with serious learning gaps. Ngoba bazobe ngayiqedile i-curriculum bengekho really prepared ukuthi babe grade 12. Umshengu uthe abafundi bonyaka ofile bathole kanzima kakhulu. Enye into esikhale ngayo kakhulu ku class ka 2021 ngoba sithe i class ka 2021 kahle hle i disadvantage kakhulu ukudlule ka 2020. Yebo ngo 2020 kwaba khona i hard lockdown sayivala kodwa sabuye sayivula. I class ka 2021 ibu grade 11 ngo 2020. Bangayiqeda i-curriculum ngenxa yokuthi bayashintsha. So beza ku matric ngo 2021 there are those visible learning gaps akhona kubona ubefuna ukuthi othisha baqale bakhaze wona before baqhubeka. So silahlekelwa isikhathi instead ukuthi siye phambili ufuna siqale emuva before siye phambili. So ke akusilekeleli ngempela njenge sector education. Siyafisa ukuthi kungekudala ukuthi sikwazi ukuthi sivumele ukuthi sibuyise zonke izingane. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika u-Owe-Anc Dube ngikwaGezibuso ngaphandle kwasemgungundlovu. Amalungu omphakathi asemthunjaneni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal amashela esiteshi samaphoyisa kule ndawo efuna umphathisiteshi wakhona ehle esikhundleni emsola ngokuhluleka ukulandela amacala enzekayo emphakathini. Ubongumusa Ngeme ekhuluma nabezindaba uthi umphathisiteshi bamfune ehambile ngoba amanye amacala uyanzelela ukuwona ahlanganisa ipolitiki, ubugebengu kanye nokunye. Amalungu omphakathi asemthunjaneni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal angene emgwaqweni amasha ekhala ngomphathisiteshi wasemthunjaneni emsola ngendlela aphethe ngayo amacala njengoba bemsola ngokwenzelela kwamanye amacala. Umphathi we-police station naye sikukaningi simbikela ungamunye wabantu ohlangene nabantu abenza ubugebengu, so naye simdinga engaphandle ukuze kungena ubuholo obusha. Siyazi mangena ubuholo obusha abantu abazongena bakwazi ukusebenzisana nabantu abazigebengu. Kunabantu kufanele babekho ekuholeni bomphakathi, bahola imphakathi kodwa banama criminals, banamacala. So sifuna ukuphume labo bantu abangcolile emphakathini nabantu abangcwesa umphakathi baphume kusale nje umphakathi wona le-police station kwazi ukufanishena kahle. Lo mphakathi ukhala ngamacala obugebengu ukubulawa kwabantu awepolitiki angalandelwa ngendlela efanele. Kanti uphinde waveza ukuthi umfune ehambile umphathisiteshi njengoba kuvela ukuthi uchemile nabathile. Bafike amacala avulwe la abanye bamaphoyisa umphathi wabaseshi amacala awashintshe indlela umongo ofanele abhalwe ngawo, abhale ngendlela ezokwenza ukuthi lo mangalile icala lingabe namandla, ikakhulukazi makuyilabo abahambisana naye akuyibona ngabangani nabo. Okukwenzeka lapha ngaphambilini kuyadutshulwa abantu ethuba lethu, umphathi wabaseshi watholakala ukuthi icala uyaqeda amandla, lagcina sithi masililandela wathi icala alikho. Lo mphakathi uhambise uhlu lwezikhalo base bebeka izinsuku ezisikhombisa uba bathole izimpendulo. Kanti okhulumela amaphoyisa aseKingcetshwayo ethintwa ngalolu daba uveze ukuthi usasekhefini akekho emsebenzini. Lo okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uJane ukuthi amaphoyisa kulesifundazwe aphenya amacala ayisishiyagalombili okubulala kanye namabili okuzama ukubulala. Lokhu kulandela ukudutshulwa kubulawa abantu abayisishiyagalombili kwalimala ababili endaweni yaseSigcakini eRichmond maphakathi nesifundazwe ngolwesihlanu ebusuku. Sishaqisa umphakathi wasendaweni yaseSigcakini eRichmond isigameko sokubulawa ngesihluku kwabantu abayisishiyagalombili emagcekeni omuzi waKwaMbambo kule ndawo ngempela sonto. Lesi sigameko siqinisekiswe okhulumela amaphoyisa esifundazweni uJane. Last night, police at Richmond were informed of an attack on a homestead at Iseyinkinga location. According to neighbors, at 2100, they heard gunshots emanating from the homestead and proceeded to investigate. That is when they discovered that 8 people were killed and 2 were injured in the attack on the homestead. The deceased were 7 men and 1 female, are aged between 15 and 41 years old. Police at Richmond are investigating 8 counts of murder and 2 of attempted murder. They are appealing to anyone who might have information with regards to the identity of the deceased to contact them or Crime Stop on 08600 10111. According to information gathered from the community, it appears that the homestead was being used as a drug den and that this attack might be drug-related.
Ngesikhathi ithimba lezindaba lihambele kule ndawo, umndeni wakwaDlamini ongeminye elahlekelwe yilungu lawo ebeliziphilisa ngokushayela itekisi ubusakhungathekile ngalesi sigameko. Okhuluma lo mndeni uZenzele Dlamini uthi ke nakuba engekho oyazi imbangela lokudubula banalo ulwazi lokuthi laba bebehlangene ngokudla izidakamizwa. Uthe uma uhambe nje isikhashana lapho ngabo kuyoshawa u8 uthe esanda kuhamba isikhashana wezaqhuma isibhamu saqhuma kaningana nje isibhamu sengiyafonela ukuthi angiphuthume ekhaya sekunakele la ngenhla abantu sebephelile lapho khona nosihlu lapho futhi nami ngase ngiyeka yonke into ade ngiyenza ngaso sikhathi nami sengilungisela ukulala ngase ngiphuthuma khona ke hayi mangifika ke uyena obokuqala belele mawungena esangweni sekukhona namaphoyisa ke omunye olele ngaphandle abanye bengaphakathi ke ukuhlangana kwabafana abancane into ngekwazi ukuthi uyivimbe yaba ngoba isikhashana umuntu ke ekhaya isikhashana usengaphandle kakhulukazi bengasebenzi yiyo yonke lento eyenza ukuthi abafana bagcine behlala ndawonye ngoba amathuba emisebenzi awekho ayikho into abakhipha bezibhizi ngayo. Le ndawo uma uyibuka kangeke usole lutho olingahambi kahle njengoba ke kusemakhaya. uDlamini uvumile ukuthi le ndawo ikhungethwe yife limnyama lento ecwele ezidakamizweni njengoba ke ethi cishe banga40 abantu asebebulewe kule ndawo ezigamekweni ke ezihlobene nezidakamizwa ngakho bahlale lovalweni bengumphakathi. eRichmond yena nje uma ngasingabala mhlambe manje endikulaba sebeshonile abawu8 bakhuphula isibalo kakhulu abantu asebebulewe okusola ukuthi ingcenye yabantu bezidakamizwa ngokuzwa ngikhuluma ngithi nami ngakaze ngiyibone kodwa ngizwa kushiwo almost besana sebecisha bafika ko40 manje sebeshonile endawo yezidakamizwa. Ngikukhulu ukuthi ungazama imizamo ungayazi lento iqhamuka ngalaphi iqhamuka nobani ukuthi ungathi moyivimba lento uyivimba ngalaphi ngoba uyithuka into isikhona ngaphakathi ngoba uma ungayilanda kakhulu indaba yezidakamizwa ekugcineni kugcine sengazuthi wena wendawo unongathandi abantu kakhulukazi bangaphandle ngoba indawo yezidakamizwa eRichmond ibingekho kodwa ngokufika kwabantu bangaphandle abazovula amakhonteyina abazodayisa tholakala sekunezidakamizwa ngaphakathi eRichmond into ekade ingekho. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona mvubu ngese-Richmond. Mbukile so ekhefini masibuya siyaqhubeka nezindaba. Ubambe njengomongameli wenyunyana yothisha iNational Teachers Union enathi wamafuphi uSibusiso Malinga uthi bayakweseka ukushintshana kwabafundi bangayi bonke esikoleni njengoba igciwane iCovid-19 lisakhombisa uba namandla. uMalinga usho lokho ngesikhathi enengxoxo ekhethekile neziko lezindaba nalapho eveze khona ukuthi abakwazi ukugembula ngempilo yabafundi kanye nothisha bethi ababuyele bonke esikoleni ekubeni izibalo zabatheleka ngale igciwane zisanyuka kakhulu. Uthi ziningi izinto okufanele zibhekwe ukubalwa kuzo ingqalasizinda ukuthi sesimeni yini ngaphambi kokuthi abafundi nothisha babuyele bonke esikoleni. Obambe njengomongameli wenyunyana yothisha iNational Teachers Union inathi uSibusiso Malinga uthi bayakweseka ukushintshana kwabafundi bangayi bonke esikoleni njengoba igciwane leCovid-19 lisakhombisa ukuba namandla. uMalinga ekhuluma neziko lezindaba ze1KZNTV uveze ukuthi abakwazi ukugembula ngempilo yabafundi nothisha bethi ababuyele esikoleni bonke ekubeni zisaningi izinto okufanele zibheke okubala nengqalasizinda ukuthi sesimene esifanele yini. Sisupporta noma yini engenziwa ukuze izingane zibuyele zonke ezikoleni kodwa asikwazi ukugembula ngempilo yabafundi kanjalo nempilo yothisha. Ngakho uma izikole ingakabi ready ukuthi singabuyela uma sikhuluma ngokuba ready kwezikole sikhuluma ikakhulukazi ngeinfrastructure. Uma ke sikhuluma ngeinfrastructure sithi ama-class anele yini ukuthi izingane zingabuya zonke kanye bese sibuye siyobheka indaba yeCovid. iCovid-19 isenathi ayikapheli. We cannot risk to say sekungcono manje izingane ayibuyele zonke ngoba ama-infections asekhona kukhona nabasashonayo ngenxa ya iCovid. Uthokunye okubalekile ukubheka ibanga lokuqhelelana kwabafundi njengoba umnyango wezemfundo usuhlongoze ukuthi lehliswe inani lokuqhelelana kwabafundi.
Uthi uma ingqalasizinda ingakabavumeli angeke balokothe bavumele abafundi babuyele bonke esikoleni. I-social distancing kulama classes nawo angeke sikwazi ukuthi singaphumelela ukuthi siyenze. Ngizwile ke i-department ukuthi sinako ukusikaza ukuthi ayehliswe i-distance ibe half a meter. Noma ingehliswa ibe half a meter kodwa angeke ngoba amaklasi esinawo awakhelwe lokho. Ngakho siyaqhubeka thina sithi uma i-infrastructure ingakasivumeli asingalokothi sithi ingane ibuyele zonke. Uphinde wathinta udaba lokushicilelwa kwemiphumela kamatikuletsheni ephepheni. Besikubona kukuhle ukuthi izingane ziphume emaphepheni njengathi nje saphuma emaphepheni sesibadala singaka. Futhi lokho bekusiza kakhulu ukuthi izingane kuba abazali bayothenga amaphepha ngoba uhlobo labantwana esinalo selihlukile njengamanje. Uzothola kuzokwanda ama cases izingane ziyibulala ngoba nakho mhlawumbe ingaphumelelanga okuyinto esiyidiscourage kakhulu. Kodwa noma kunjalo kufanele sibuye sibheke ukuthi asikwazi ukulwa nomthetho wase South Africa okuwona osholoko. Kodwa siyazi ukuthi kungacishe kube nomthelelo omubi njengoba kade kuvela izingane noma iphume emaphepheni ufica ukuthi izingane ayiphatheki kahle. Kodwa njenge National Teachers Union besimemezela ukuthi abazali abayisupport izingane. Usihlalo wekhosasi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uJabulisa Mchunu uncoma umnyango wezemfundo ngokuvala izikhala zothisha bebeshoda kodwa wathi akuvalwe lolu hlelo lwe-app ubese enxusa umphakathi ukuthi uvikele impahla yezikole ezikhahlamezwe isichotho. Asinakho ngabaza futhi siyibona silungile kakhulu nokukhulu ukubambisana neDepartment of Education ekutheni mayivulwe ikhola zonke izinto zizobe zime ngomumo. Sikhuluma nje umsakazi asinakho ngisho ukukhala nangendlela abakwazi ukuyiphatha ngayo into yokuba kuma kwaba result abantwana futhi sikwazi uNatal sinethemba elikhulu kulonyaka ukuthi ukhona kuzovela. So siyabonga kakhulu kubantu abazinikelile kanye nothisha be-applyile ukuthi behambe yomaka nangaphansi kwalesi simo se-COVID ephinde yanyuka ngamazinga aphezulu apha eSouth Africa. Besinezikole la bezinganabo othisha beMath, besinezikole la abantu abaze baqala ngaphakathi nonyaka ekutheni ubethola uthisha ozobafundisa isifundo thizeni. So siyajabula kakhulu if bekwazi ukuresource noma bakwazi ukunyusa ama-funds ekutheni ukwazi ukuqasheka othisha kuvaleke ikhala ngoba kuyasilimaza kakhulu ukuthi ngoba ekugcineni abantwana kumele beyifundile beyiphasile lo subject. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele esempangeni. Imeya yomasipala wesifunda iZululand enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThulasizwe Buthelezi uthi kubalekile ukuthi isizwe samaZulu sihloniphe lo sesihlalweni sesilo uma isizulu kaZwelithini futhi singakhohlwa imvelaphi kanye nomlando waso. Ekhuluma nabezindaba ngenkathi lomkhandlu uhlela uhambo lwasesandlwana nalapho bekukhunjulwa khona impi yangonyaka 1879 lapho isizwe samaZulu sahlula amangisi esandlwana. Uveze ukuthi isizwe samaZulu sinomlando nothile ongamele ushabalale. Ngonyaka 1879 kumasingana kwaqopheka umlando ngenkathi uZulu eguqisa amangisi empini yasesandlwana. Lokhu kungeminye emlando enothile ngesizwe samaZulu. Imeya yesifunda iZululand uThulasizwe Buthelezi ngokubambisana nabesikhungo imibuso Khoza Heritage Institute bahlela uhambo lusuka uLundi lwaze lwayophelela esandlwana. Ubuthelezi unxusa ukuhlonishwa isilo esikhona esihlalweni uma isizulu kaZwelithini kuphinde kuvuselela umlando wesizwe ungashabalali. Sithakasela kakhulu ukuthi sibambisane nombuso Khoza Institute okuwabantu abasha abathathe uhambo besuka Ondini lwazophelela lapha entabeni yasesandlwane bekhumbula impi yasesandlwane lapho uZulu anqoba khona umkhumbi wamangisi. Kusithinte kakhulu ukuthi abantu abasha babe nentshisekelo ngomlando wabo, abantu abasha bafuna ukwazi imvelaphi yabo. Sinethemba ke lokuthi lolu hambo luzoqhubeka minyaka yonke ukuze sikwazi ukuyigqaja ngobukhosi bethu, siqhubeke sihloniphe nesilo esihlezi esihlalweni senkosi uCetshwayo okuyisilo uMisuzulu kaZwelithini okuyena ohlezi esihlalweni senkosi uCetshwayo okwakungaphansi kwakhe lempi yasesandlwane yenzeka. Silapha ke namhlanje ukuzokhumbula lowo mlando. Lolu hambo luqala uLundi kwahanjelwa isikhumbuzo samakhosi emakhosini vele kwahanjwa njalo kumadlinza wamakhosi. Ukhoza uthi lolu hambo bebehlose ngalo ukukhulekela izingqinamba esibhekene nomphakathi kanjalo nokuvuselela amasiko kubantu besizwe sakwaZulu. Silahlekelo ukuthini
ngenxa ukuthi ama mission iwona ekade instrumentizer yonke lento yokuthi kubulawa abantu abamnyama. Ngakho uhambo lusho ukukhulekela ingqinamba ezize nokuhungulwa ngabezizwe. Ukubulalana kwabantu, ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane yithi madoda, ukuhlukunyezwa kweingane zethu zihlukunyezwa futhi yithi bobaba bazo. Masihamba la indleleni besikhulekela konke lokhu nje ubona khona nabelaphi bendabuko abasuka eMaritzburg bonke nabaculi nabalingisi bezele ukuzofukula imvelaphi yabo. So lolu hambo lusho ukulonda nokulondisiswa kwemvelaphi yethu ngenhloso yokudluliswa kwalo ukuze izingane zingantwayizi mangabe singasekho. Lapha bekujatshulwa kuhutshwa amahuba ehutshwa kudala nezingoma ukukhombisa imvelaphi kaZulu. Omunye wabalingisi obeyingxenye yalolu hambo uSindile Ngubane uveze ukuthi unethemba lokuthi isizwe samaZulu sizokwazi ukulungisa umbango khona wobukhosi njoba sinomlando obalulekile. Dunguzela kwesizwe nazo zonke nje izifo ezikhona nezinkinga nezingqinamba esibhekene nazo njengoba silapha nje besilokhu sikhuleka lokhu sisukile ondini ngoba seze safika lapha nje ukukhuleka nje kwenyanda ezulu ukuthi yena zisibheke ebese ziyasihawukela kulesi simo isizwe saso esimphisho lesibhekene naso. Lolu hambo kulindele ukuthi lube khona njalo minyaka yonke ukuqhuquzela nokugqanyiswa komlando kaZulu. Ngeviki elizayo isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini kulende ubahambele kule ndawo esandlwana ukuyobungaza lo mlando. Inhlangano yosomabhizinisi basogwini Association of Business ithi kusenenselele kubeni bathathwe njengenhlangano kwabanye omasipala abangaphansi koku. Yize kunjalo lenhlangano ithi yenza konke okusemandleni abo ekubeni nesingxoxo nalabo omasipala bathola kunzima ukusebenza kubo noma bethola ukwaziswa ngezinye izihlelo kodwa kube nzima ukusebenza ngokukhululekile. Lokho kusho usihlalo lenhlangano uThando Uxolo Ncane ngenkathi bebambe isithamngano nabesidaba ogwini. Usihlalo we-Owe-Anc Association of Business uncane uthi ukubantekenteke kobudlelwano phakathi kosomabhizinisi ikona okwenza nezikhungo zikahulumeni zingabathathi notice uma bezozethula kubo okwenza kungasebenzeki ngendlela. Siyazi ukuthi sine economic meltdown, siphinde sibe nento ye-COVID, siphinde sibe ne-relationship entekenteke phakathi kwama-business organization nomasipala nama-government department. Sometimes singarecognizwa ngenxa yokuthi kusuke kukhona abanye abasuke nabo bezibiza ngokuthi bangama-organization. But what is our strength thina ukuthi we are legal entity noma uyasichallenja sine-right yokuthi siye nawe noma ikuphi la ufuna siye khona. Kanti uqinisekisile ukuthi akusiwona wonke ama-business forums amelele uku kodwa bayaqinisekisa uzinzo nobumbano njengoba besanxenxa nabanye osomabhizinisi ukuthi bangene ngaphansi kwe-Owe-Anc Business Association. Ngoba sifuna ukuthi siyiqondise akuwona wonke amaforum okokuqala angama-members o-Owe-Anc Association. Amanye amaforum avuka nje endleleni kanje alahlale uthi yabona kuneforum mhlawumbe avuswa iproject hayi ngoba kuyiforum ivuswa nje ukuthi kuneproject ekuthiwa izokwenziwa ye-housing noma yomgwaqo noma yamanzi kuvele kuvuka abantu abaseduze naleyo project bazihlanganise babe u10 noma babe u20 babe sebezibiza ngeforum. You cannot ignore according to the constitution of the country nemthetho. You cannot ignore them if they are businesses. You need to engage with them. You need to work with them. But uku-harmonize isimo noma uku-addressa ama-issues akukho easy because into yakwa-business wonke umuntu unengqondo yakhe afuna but thina we are saying as umsele kukadesho sifuna ukuthi masi-recognizwa awomasipala we are within if there is a forum evukayo asingathi siyayichitha siyi-assista kanjani ukuze ibe legitimate. Because also my business abalapha noma baqale ngayiphi indlela we need to work with them ekutheni mababe legitimate ba recognize ngendlela efanele kodwa nabo indlela abasebenza ngayo ba operate within izindlela zokusebenza ezifanele. Ezindabeni ze-1KZN TV kubuya uSigananda ogwini. Mbukele so ekhefini masibuya siyaqhubeka nesindaba. Mbukele sibheke engosini yezomnotho.
irandi lu-15.37 maliqhathaniswa nedola semelika libe u-20.3 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-17.56 maliqhathaniswa ne-euro kanti igolide lona libiza $1,821 80 cent i-ounce kuthi olungahluziwe ubu-$86 6 cents umphongolo. Mbukelo kasibheke ngosini yezemidlalo. Umdlali weMamelodi Sundowns u-Andile Jalo usebonga ukusebenzisana okuhle nozakwabo kuleli qembu njengoba ekuchazela ngokuthi yikho kumenze waqokwa njengomdlali ovelele wenyanga zibandlela ngaphansi kwe-DStv Premiership. Kanjalo nabaqeqeshi okumanqoba Mnqithi kanye noRoland Mkwena nabo baqokwe nje abaqeqeshi abavelele kuyo inyanga zibandlela. uJalo uphinde wabonga nethimba lodokotela athi limsize kakhulu ukuba lulame ngokusheshsha ngesikhathi esadonseke umsipha. Mbukelo kasibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Mbukelo zingabe sikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.